Mangithokoze ithuba kubaphathi bohlelo, udadewethu uMroza, ntombi zakaButhelezi zinenhlanhla. Ngibingelele kumfowethu uMshengu abasiphathele uhlelo. Ngikhuleka enkosini yamaChunu, umndeni wenkosi nomkhandlu wesizwe samaChunu nezinduna zenkosi zonke. Ngikhuleka enkosini yabaThembu, umndeni wenkosi nomkhandlu wesizwe sabaThembu kanye nezinduna zenkosi zonke ebaThenjini, amakhosi wonke alapha eMsinga. Ngokuzithoba ngicela ukubingelela umndeni wakwaDlamini wonke ngobubanzi bawo, ngibingelele izihlobo zakwaDlamini eseyibaluliwe, ngibingelele abangani bomfowethu Sicebi nabangani bomfowethu iGupta, umfowethu Mchunu. Ngibingelela umndeni kamfowethu Sipho Gupta Mchunu, uzakwabo kaSicebi obefihlwa osukwini lwayizolo. Ngixolise kuwo umndeni ukungabi khona kuleyo nkonzo ngenxa yokuxinwa umsebenzi wesizwe. Ngihlonipha ukuba khona kukamfowethu umhlonishwa usekela kangqongqoshe wezemisebenzi, umhlonishwa uJomo Sibiya, insizwa yakhona la eMzinyathi Sotobe. Ngibingelele, ngikhuleke endlunkulu yakithi kwaZulu, abantwana mabekhona phakathi kwethu, kodwa ngiyazi ukuthi yikhona izithunywa zesilo ezikhona phakathi kwethu. Umhlonishwa ukhansela uMchunu ongethulile, umeya waseMzinyathi, umhlonishwa ukhansela uSikhakhane, umeya waseMsinga, abahlonishwa amalungu ephalamende likazwelonke namahlonishwa amalungu esishayamthetho saKwaZulu Natal. Ngiyabingelela kubadidiyeli bengubo yesilo, umfowethu uMhlongo ongumdidiyeli webutho, umfowethu uNyandeni ongumdidiyeli webutho, umntwana uNkinobho ongumdidiyeli webutho, umfowethu uPhakela umthakathi naye okhona laphaya. Angazi unasikhundla sinike uPhakela, kodwa ukhona lapho uyadidizela lapha ebuthweni. Ngiyabingelela izimeya zonke ezikhona, ngibingelela osomlomo, izimenenja zomasipala, amakhansela kanye nazo zonke izikhulu zikahulumeni, inhloko yomnyango wezemidlalo, ubuciko namasiko, udokotela uThobile Sifunda, nabo bonke abasebenzi bomnyango wakhe nabasebenzi bakahulumeni, usihlalo kaSIFSA KwaZulu Natal, umnumzane uThizozo wakaZulu. Ngibingelela bonke abaculi akade begijima nomfowethu Sicebi emkhakheni kaMaskandi nakweminye imikhakha yobuciko. Ngiyafisa ukubalula umfowethu uKhuzani Mpungose nomfowethu Ntencane wakaZondi, ababambe elikhulu iqhaza kusihlanganisela amaciko ukuba babe muntu munye ukulungiselela lenkonzo kaSicebi nenkonzo kaGupta izolo. Ngibingelela abasakazi nabo bonke beyinhlelo zeyindaba, intatheli. Ngibingelele ubaba umfundisi uSikhosana, abefundisi bonke. Ngibingelela abalandeli benkosi yamagcokama nomphakathi wonke. Sanibonani eMsinga. Egameni likaNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu Natal, umhlonishwa uArthur Thamsanqa Ntuli, ngithanda ukudlulisa izibingelelo zikahulumeni wesifundazwe, naye umhlonishwa uNtuli ongakwazanga ukuba khona phakathi kwethu ngenxa yayo imisebenzi, kepha ke makukhona mina ngithunywe uye, kusho ukuthi uhulumeni wakhe nohulumeni wenu uphakathi kwenu, umphakathi waseMsinga. Kuyesinda, kunzima, akukholakali. Khona bekungathi sisazozwa ezinye izigijimi ezizosibikela okwehlukile emphakathi, kodwa namhlanje masihlangene kanje kusangokunye impela sekumenele umfowethu Sicebi. Impela ukufa kugiye kwaze kwazogamanxa emagcekeni akwaDlamini kanjalo nakwaMchunu. Sigqemekeke ingozi engeqwantwala. Izinhliziyo zethu singabathandi bomculo kanye nabathandi bamaciko ziyaqaqamba, ziyankenketha ngenxa yeminjunju esigodini sikaMaminzela okuyizinkundla zokuxhumana, phecelezi social media. Kusukela yilokhu kwagadla lesi siqhwage siwukufa, kuyaphithizela bakithi. Bonke abantu bakhipha injula yengonyuluka yabo ngeminjunju abayizwayo. Impela siyasho sithi bomacingwane bosibalikhulu, ukufa kulinuku. Enhla nasezansi kwelikaMthaniya kukhihlwa esikanandi, omunye nomunye ukhala esakhe ngokubona ngokubuna kwembali ebiqhakaze ithe ba. lapha eMsinga eMachunwini. Nizovumelana mphakathi nami uma ngithi kuwe umuthi omkhulu. Umculo kaSicebi ubufana nephilisi elelapha zonke izinhlungu zenhliziyo ezihambisana nobudlelwano bothando. Nkosi yamagcokama ibi libuyisa ithemba lokuthi uthando luyinto enhle. Ubeliqhakambisa uthando emculweni yakhe. Ungicabangisa ke izinsizwa ezifana noMfiliseni Magubane, insizwa yaseNgudwini nayo ecula kakhulu ngothando, kanjalo nabanye abacula abaningi engingeze ngaqeda ukubabala. Kepha-ke ngiyafisa nje ukucaphuna iciko lombhali wezwe lamaNgisi uMnumzane uWilliam Shakespeare kwenye yezincwadi zakhe uma ethi, mangicaphuna, "If music be the food of love, play on, give me excess of it." Ngivala ukucaphuna. Lokhu-ke kusitshena ukuthi okwabe kubhalwa yibo oShakespeare eminyakeni eminingi edlulileyo ezincwadini zabo kunemizwa efanayo ncimishi nalokhu ebesikuphiwa amaciko ethu afana noSicebi ngamaphimbo abo. Ubesemncane uSicebi ngokweminyaka kodwa ibanga alikhathulile lide kakhulu. Izingoma aziqophileyo seziyohlezi ziyisikhumbuzo ngisho ezizukulwaneni ezizayo zokuthi uMsinga wakhiqiza ukhilimu. Ngakho sithi nawe Msinga kawumncinyane. UNkulunkulu wenza inqaba wasithukusela usuku lokuhamba emhlabeni. Njengoba sihlezi lapha nje akekho owambulelwe ukuthi zingaki izinsuku zakhe emhlabeni. Akukhathaleki ukuthi ukuliphi izinga lempilo, izinsuku zethu ziyimfihlo eyaziwa womdala wezinsuku. Uma sicoshwa amazwi kaDavide lapha encwadini yamaHubo isahluko se-139 ivesi le-16, lapho khona okufundeka kanje mangicaphuna, "Amehlo akho angibona ngiseyihlule, zonke izinsuku zami zalotshwa encwadini yakho, zanqunywa lungakafiki nolulodwa kuzo." Ngivale ukucaphuna. Nezikamfowethu ke uSicebi uNkulunkulu wazazi mndeni waziloba, nezikamfowethu uGupta umfokaMchunu uNkulunkulu wazazi waziloba. Konke ke obekuyimfihlakalo yakhe kithina, kungakho thina sonke sethukile sathuthumela, kepha yena umnikazi womusa akethukile futhi akathuthumeli. Ngithanda ukuniduduza ngalamazwi umndeni wakaDlamini, akukho okuyiphutha kuNkulunkulu. Ngithe ngesikhathi sivakashele lapha ekhaya ngoLwesine ngaduduza ngamazwi ehubo lakhe uDavide lithi, "Mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe eliyingcwele." Ngase ngithi-ke ngiyamthanda uDavide ngoba uma ekhuluma ukhuluma naye uqobo, akhulume ngaye. Uma ephetha lapha kuleli hubo uthi, "Ungakhohlwa imisebenzi yakhe emihle yomusa." Ngivale ukucaphuna. Nani-ke mndeni, kakhulukazi umolokazana unkosikazi kaSicebi, ngithi ngicela ningayikhohlwa imisebenzi kaJehova yonke yomusa anenzele yona. Noma kunje kodwa ningayikhohlwa, uNkulunkulu akaguquki noma izimo zona ziguquka. Siwumnyango wezemidlalo, ubuciko namasiko KwaZulu Natal angeke sayishaya indiva lenhlanhla engaka esibe nayo kusebenza neciko elifana nenkosi yamagcokama. Ube yiciko eliyinono elikhulumela phansi kodwa bese lenza umsebenzi ulukhulumele. Ube nesisoka esingefaniswe. Yabona nje kuneculo lakhe nami bengiye ngilidlale ngilicule noma ngiyibhimbi uma ngibona imanzi engayithatha lapha emzini kababa isishikishela, bese ngithi, "Hayi, angisiyi umuntu no angisiyi umuntu eromance kodwa manginawe kuyazenzekela dala." Bese ngibona imanzi, bese ngibona imanzi ewumolokazane kababa imoyizela kancane, bese kuyangikhumbuza-ke ukuthi bengishelelwa uSicebi, ngoba bayazi abaganiwe sishela kuze kuyophela, asiqedi ukweshela noma sebesemakhaya obaba, siyaqhubeka nje sibeshele sithi, "Angisiyi umuntu weromance kodwa manginawe kuyazenzekela dala." Asebeke bangizwa ngikhuluma ngomfowethu Sicebi kusukela kwehlele emshophi bazokhumbula ukuthi ngibikile ukuthi Kuthe uma umnyango uqalisa ukugqugquzela ukudlalwa bukhoma komculo wamaciko ukujabulisa abalandeli bawo okuthiwa u-live performance, kwaba ngumfowethu uSicebi waphakamisa isandla kuqala ukuba yena uzongena etheatre enze ikhonsathi bukhoma ukuphendula lenselelo yethu yomnyango. Namanje ke ngisaqhubeka kuwona amaciko, ngiyamemezela ngithi simile siwumnyango naleso naleyo nselelo efanayo. Kodwa isexwayiso ke kufanele kube ujimile ngokwenele, ngoba kufanele uligcwalise ihholo njengoba enza uSicebi uma siqala lo mcimbi wethu. Lokhu sikwenzela ukuthi abaculi banganciki uhulumeni kuphela, kepha kube khona abakwenzayo ukuzikhuphula nokuziphilisa nokuzithuthukisa. Thina-ke siwumnyango sesizibophezele ukuthi sifaka ibhendi nje bese sikhokhela ihholo, bese wena uyacula. Yonke imali engene ngokuthi uculile bese kuba ngeyakho. Usiceba uthi emekwenza lokho ePlayhouse, lagcwala laqhuma ihholo ePlayhouse, waphinde waqhubekela lapha eCarnival City, nakhona walishaya laqhuma phezulu, wagila into yamehlo. Ngicela ke ukuzwakala kahle baculi bakithi maciko, kasilwi nokudlala komculo ngama-CD noma nama-stick, kodwa sithi namaciko ashaya iziginci, okhehle gume namapiano nokunye, kasingabe sesiwashiya ngaphandle kakhulu kokwenzekayo. Bakwethu, ngalamazwi ngiveza inhlonipho uSiceba benayo nomsebenzi wakhe. Namhlanje sizoqala uhambo olusha ingasekho inkosi yamagcokama. Kodwa ke ngiyathokoza ukubona ukubambana nobunye obukhonjiswa amaciko alesi sifundazwe. Kusukela kwenzeka lo mshophi, lokhu kusho ukuthi angeke lishabalale igama likaSicebi. Ngiyafisa futhi ukuhlaba ikhwelo lokuthi bangalikhohlwa abaculi amaciko ikhaya likaSicebi. Anginithwesi ijoka abafowethu nodadewethu, kodwa kungaba isiko elihle uma nizofunda ukungalahlani ebuhleni nasebubini. Siwumkhakha wamaciko sifo olwembiza, kodwa ke sikushiyela kumdali engathi yena ubone ekujuleni onamandla okuletha induduzo epheleleyo angabopha unkosikazi kaSicebi ngebhande likamoya oyingcwele nomndeni nabo bonke abaseduzane, okuzothi sihambe sonke namhlanje bona basale nombhede okade ulala uSicebi ongasezulala uSicebi, basale nekhaya ekade uSicebi engena kulo engasezungena. Aduduze umdali umndeni, apholise amanxeba, bese enika abalandeli bomculo kaMaskandi ithemba lokuthi lo mculo oshiwe inkosi yamagcokama uzoba ikhambi lokusiduduza njalo masimkhumbula. Ngalamazwi ke ngithi inkosi iniduduze, inkosi inibusise. Egameni likahulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal sithi ulale kahle Sicebi inkosi yamagcokama fokaDlamini, ulale kahle Sipho iGupta lakwaMchunu, eyenu indima niyifezile. Amehlo amhlophe emndeni wakaDlamini nani mndeni wakaMchunu, ngiyathobeka.